Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngenza kwethu ngicela uma uthi uyavelela ikasi, cela wenze kufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Phumela obala umsakazo Ukhozi uZimdola Mbiyelo wabatshela ekabhoqo laba abamgxekayo einkundleni zokuxhumana nokungabantu abamgxeka ngebhizinisi analo kunokuyibhizinisi lokudayisa ama-products athile asiza ubuso aphinde esize nasey'fweni okubalwa kuzona oshukela. Iphinde futhi idayise nezinto ey'thinta ezokugqoka mhlampe amaphinifa kanye namaduku. Kanti-ke umsakazo Ukhozi uZimdola Mbiyela utshelela abantu ukuthi yena ngoba edayisa, hhayi ngoba nakhu mhlampe ehluphekile okanye elambile. Uthi-ke yena ziningi kabi izinto anazo empilweni, futhi-ke maningi kabi amathuba emisebenzi asewavulile kubantu. Kodwa-ke ngale nje kokukhuluma kakhulu, ake uyibukele nansi ividiyo yomsakazo Ukhozi uZimdola Mbiyela ngesikhathi ekhuluma eveza lezi ndaba. Kanti-ke ungakhohlwa ukucofoza usubscribe. Mina bengicela ukuthi ngaphambi kokuthi ungene la kwi-comment section yami ubhaqaze lo mbhaqazo ubhaqazayo ukuthi uZimdola udayisa noma yini, uyoze ayidayise noma yena. Uqala ususa ingqondo ey'nqeni, uyithathe uyifake la ehlala khona. Bese uyagooglisha phela ukuthi i-X5 ibiza malini ya-2024 le ngihamba ngayo. Googlisha ukuthi hamba malini, bheka i-school fees sase-Ashton. Ubheke phela nokuthi ama-rates asemhlanga ngoba phela ngikhokhela bond, ama-rates asemhlanga amalini yabo. Ubheke konke lokho yabo. Ubheke phela nokuthi ngino-anti abawu-5 bawu-2 la emhlanga, abanye bascattered kule minye imizi le enginayo. Ubale phela nalokho, ubale nokuthi nabasebenzi abawu-12. Ubale phela ukuthi bayahola yabo, bazoholani if mina ngingadayisi, yayibona lonto. Ucabange nokuthi mina kunabantu engibasizayo abanqena ukuhambe bengena ezitolo bethenga izinto nani abaprefer u-courier door ukuthi ubabekele eminyango izinto. Mina kunama resellers, abantu abathengayo kumina behambe beyodayisa emakhaya, behambe beyophanta impilo nabo. Mina nginengqondo, mina lo 56,000 engiwuholayo ngenyanga awuyigcini zonke izidingo zami. So ngiyayidinga i-side hustle ezokwazi ukuthi ingingenisele imali. So angeke ngikwazi kulokhu ngidila nabantu abasapheka ngebhodwe elinuka ibheni, uthatha ubeka amanzi etiye ngebhodwe elinuka ibheni. So nje ngiyacela badle, cela nje umuntu ngaphambi ukuthi angibhaqazele nje, Nkosi yami akaqala abale ukuthi impilo engiyiphilayo ayilingani naye. Ngisizwa yilabo abantu abathenga izinto engiyidayisayo ngo-40 ngo-100 ngo-60 rand. Labo bantu-ke mina abamise yami impilo.